ngathi there's something abayidlile, so angeke ngisho ukuthi yini per se because I'm not even sure because basathe amagazi asengabuya ngama-results. So salindile ukuba sichazele ukuthi yini le ebenza kanje abantwana because vele bekugcwele esibhedlela nowami is part of them. Even now she's sick, salinde i-ambulance manje ukuthi ibuye futhi imthatha abuyele esibhedlela. She's sick, uyasikeka, akakhona ukudla nje kuningi. Yiko nje ngingachaza kwamanje. Kuyinkinga kahle kahle. Manje sister ngizwa ngathi le ndaba lena yokuthi abantwana bake bagula akuthi indaba yokuqala. Ngathi yaziphinda le ndaba le yenza ukuthi abantwana baphinde bagule kulesikole. Kulo I cannot attest because bengintana ngiyangafundi la before that, yeah. Uqale last year wami, so angeke ngikhulume into ngikhulume engiyaziyo le. Siyabonga sister. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga abahlali ukuthi ningilalele. Cela ukuthi nibe nami emkhulekweni. Yimi lo wamama loya we short ema state ngesikipho esiblo wayemise ambulance. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga.